Ngiyakhulekela emagumbini amanomhlaba obingelelako umthanazi Dlamini P30 Mpumalanga. Ngithi mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akubusise, akukhanyisele, akunikeze amandla. Ngiyaqela ukuba la ungumuntu khona into evela kuwe njengesibonakaliso mbukelo khona ekhaya senze ngoba abadala uma bekukhombisile basuke bazi ukuthi yini abafuna kuyivimba. Ungasho ukuthi mangakenzi kunani. Abethu nje thenga amabhayi njengala wami. Ufuna wathenga ngoba sokukhona simo azofika asimele kuwe empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Ungakopi ngoba nakopela ugcina uthenga amabhayi amaningi ugcina ungazi amabhayi ngawani. Ibhayi ukufika kwalo emzimbeni wakho lisuke kukhona into emele idose. Kusuke sikhona isithunywa esidinga lelo bhayi mbukelo khona ekhaya. Bathatha ibhayi linje suke sazi isithunywa ukuthi nje sifanele ibhayi linje lisifunela ini mbukelo khona ekhaya ngoba uma ungumuntu uboniswa into usuke uboniswa ngoba bese wenesidingo. Futhi uma wenza into mbukelo khona ekhaya ibike madlozini, icele ukhokha bomkhulu uthokoze, ubike ukhokha bomkhulu ngiyacela. Ixolise futhi lapho ungenzi kahle khona. Ngicela ukuthi nokuthi ngoba uma ucela mbukelo khona ekhaya edlozini lakho izolunto zakho mbukelo khona ekhaya zikhanye. Uma ucela umsebenzi, ucela imali, ucela babathenda, babhizinisi, ucela umshado, ucela ukuganwa, ucela kuba nekhaya, ucela ukuphakama esikhundleni la ukhona khona obe yini mbukelo khona ekhaya ofuna ukuyisebenzisa iyacelwa mbukelo khona ekhaya edlozini. Ungabe wenze into ethi umuntu khohlwa amadlozi nayo into efaka imali. Yonke into mbukelo khona ekhaya inobuhle nobubi bakhona. So uma ucela edlozini mbukelo khona ekhaya idlozi alisoze lakujikela. Yonke into enhle ungayenza manje usho idlozi ngaphandle ebheceko konke idlozi ulidinga soyele kuphi esiphontshini mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe cela edlozini mbukelo khona ekhaya. Yonke into mayiboniswa ngabantu abadala uyenze ngendlela efanele. Ukhuluma ubani Mthanazi Dlamini uthi kuwe ngisekakugeza mina wena ngiseyahlambulula isithunywa sakho ikufake ezibeni kuvele into zakho mbukelo khona ekhaya zikhanye ngendlela ofuna ngayo. Yonke into yakho ibe yinhle la ukhona khona mbukelo khona ekhaya. Ngakusiza mina usuke lapho ufike P30 eMpumalanga. Ubani okhulumako udokotela Mthanazi Dlamini. Ngisakhula mbukelo ekhaya lo msebenzi kodwa okuningi sengiyakwazi futhi sengubonile. Ngafika nakumazwe ngaphandle ngafika ngabona nokunye engakwazi. Namhlanje ngiyaphila. Ngithi kuwe la ukhona khona wenza ngakusiza ngisayakweza einkingeni obhekana nazo mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise la khona inikeza amandla ukuthi ungakhohlwa ekhaya kini, ungakhohlwa futhi ukuzehlisa, ungathandi la khona hlezi kunemsindo, hlezi ukwatile njalo mbukelo khona ekhaya. Ungakwenzi lokho ngoba abantu the more bakukwatisa baqinisa impilo ukuthi ingaphakami ishone phansi. Ngithi kuwe uNkulunkulu ukubhekile. God bless you.